May I please ask this question because it is very much important. Why do you think God created manna for the children of Israel? Let's talk of yeast. Yeast is very good. It makes our bread tasty. Of course, that is not the only function of yeast. We get it from bread as women. Men get it from beer. Now, out of all things God thought of manna, it is because it does not have yeast. It is called unleavened bread. God knew that if the children of Israel ate too much yeast, they will have vaginal infection. That is yeast infection. For me, God is practical or was practical. You don't have to be a Christian to believe in this practicality. Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSiphukuphuku N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko. Obhalwe nguJJ Thwala noEJ Mhlanga. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Siphukuphuku Ndini. Ifundeka ngalolu hlobo. Siphuphutheke ndini ungisaphi, ungithubelezisa okwenkomo yokwebiwa. Kwenze njani engqondweni yakho? Ujezisa ilungelo owaliphiwa umdali lokumelekelela ekudalekeni kwami. Ungidlisa emadlelweni mbumbulu, uyambuluza, ungifunze ubumbulu. Ibinza lesibili. Siphukuphuku ndini ucabangani? Uthini ngemvelaphi yami engingenakuyazi? Ngendlela ongifihlele ngayo ukuyazi. Wangifunza obakho ubumpoqa bulungu. Ngidedele, ngifundo lwami ulimi. Ngivumele ngiqonde elami isiko. Ze nami ngikhulise abami ngendlela. Yaphela lapha ukufundwa kwalenkondlo. Ake sichaze sicubungule sihlaziye. Isihloko salenkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Siphukuphuku ndini. Imbongi ikhethe igama elithi siphukuphuku. Uchaza isiwula. Isilima lesi. Umuntu ongahlakaniphile. Imbongi yakhetha isiqu esithi ndini. Esichaza ukwethuka umuntu. Lesi siqu is derogative in nature. Therefore, one should be careful, lest one is regarded as condescending. Umuqa wokuqala. Siphuphutheke ndini ungisaphi. Imbongi ikhethe igama elithi siphuphutheke. Ukuchaza ukwenzisa okwempumputhe noma okomuntu ongenangqondo. Imbongi yakhetha isiqu esingundini esichaza ukwethuka umuntu. Imbongi yakhetha umbuzo othi ungisaphi. Alisa ngesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi sa lichaza ukuhambisa umuntu endaweni ethile. Kanti isiqu esingu-P is very interrogative in nature. P asks the question of where. Esingathi ngesiZulu, lokho umbuzo mayelana nendawo. Umuqa wesibili. Ungithubelezisa okwenkomo yokwaliwa. Imbongi ikhethe igama elithi ungithubelezisa. Eliqalisa ngesakhi esingunga. Ugqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi thubelezisa lichaza ukuhamba ngokucasha. Imbongi yakhetha igama elithi okwenkomo elinesakhi sesifaniso esingu-okwe. Isifaniso isifenqo esiqhathanisa izinto ezimbili ezingefani. Inkomo nembongi izinto lezi ezimbili nje ezingahlangani. Imbongi umuntu, inkomo isilwane. Yafuywa, sifuyelwe ubisi, isikhumba kanye nenyama.
Ngiyakhetha igama elithi yokwebiwa eliqalisa ngesakhi esinguyo, okuyisakhi songumnini esigqamisa ukufanekisa. Ukufanekisa ukubonisa ukuthi into icishe ibe njani. Ukulinganisa, mhlawumbe singathi ukuqhathanisa. Igama elithi kwebiwa lichaza ukuthatha okungekona okwakho, lichaza ukuntshontsha. Kuleli gama kulo mugqa imbongi isebenzise izinhlobo zezimpambosi ezimbili. Kunempambosi yokwenziwa nempambosi yokwenzisa. Impambosi yokwenzisa siyibona egameni elithi ungithubelezisa, ukunikeza umqondo wokwenzisa umuntu into ethile. Kanti impambosi yokwenziwa siyibona egameni elithi kwebiwa, kunikeza umqondo wokwenziwa into ethile. Umugqa wesithathu, kwenzenjani engqondweni yakho? Imbongi ikhethe igama elithi kwenzenjani. Iqalisa ngesakhi sesandiso esingukwe. Lesi sakhi ekuqaleni besingukwa. Kwenzeka inguquko ethile. Imbongi yakhetha igama elithi enza, elichaza ukusebenzisa noma ngabe isiphi isitho somzimba. Ukucabanga kwami, the use of this concept of kwenzenjani is more technical than literal and figurative. Lapha kusuke kungasetshenziswa any part of the body, kusuke kushiwo isimo. Imbongi yakhetha igama elithi njani eliyisiqu. This concept is an interrogative. Lesi siqu singumbuzo. It asks a question of what. Imbongi yakhetha igama elithi engqondweni, eliqalisa ngesakhi Lord, eliqalisa ngonkamisa ongu-e ochaza indawo. Ingqondo, umcabango, intikintiki engaphakathi kogebhezi lwekhanda. Imbongi yakhetha igama elithi yakho, elingomnini, ochaza ukuthi into ingekabani. Lo mugqa uvalekile, unophawu lokuloba olubizwa ngokuthiwa umbuzo mbumbulu, eligqamisa ukungabaza. Imbongi ingabaza ukuthi ingabe lo muntu embiza ngesiphukuphuku wenza ngabomu yini lokho akwenzayo, noma usuke akucabangile. Umugqa wesine, ujezisa ilungelo owaliphiwa umdali. Imbongi ikhethe igama elithi ujezisa, ukuchaza ukugweba, ukuchaza ukwethwesa, umvuzo obuhlungu nesenzo esibi. Imbongi yakhetha igama elithi ilungelo, elichaza okungokomuntu, okuyigunya alinikeziwe, elihambisana nenkambiso ethile kumbe nomthetho. Imbongi yakhetha igama elithi owaliphiwa, eliqalisa ngesakhi esinguwa, esigqamisa inkathi edlule, kanti isakhi esinguli liyisiqalo segama elithi ilungelo. Kuchaza ukuthi lesi sakhi esinguli sisetshenziswe njengesivumelwano. Igama elithi phiwa lichaza ukunikwa okuthile. Igama elithi umdali lichaza inkosi, lichaza uNkulunkulu. Imbongi igqamisane ngalo mugqa. Imbongi igqamisa ukuthi isiphukuphuku sisebenzisa ilungelo eliyisiphiwo esiqhamuka ngaphezulu kumdali ekwenzeni okubi. Umugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa injambamenti ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Sizobona ngokuqhubeka nokufunda ukuthi mqondo muni lona okapakela ngezansi. Umugqa wesihlanu,
lokumelekelela ekudalekeni kwami. Imbongi ikhethe igama elithi lokumelekelela kwazise linezivumelwano ezimbili. Esokuqala esingulo, esesibili ilesi esingu-ku. Igama elithi lekelela lichaza ukusiza, uncede noma uncedise. Igama elithi ekudalekeni liqalisa ngesakhi esingu-ku okuyisivumelwano. Igama elithi ukudaleka lichaza ekusungulweni, lichaza ekwakhekeni. Ngekho ngazi, biblically, umuntu wadalwa nguNkulunkulu, umdali, inkosi. Imbongi ikhethe igama elithi kwami eliqalisa ngesakhi sesandiso esingu-kwa. Isiqu esingumi siyisifinyezo segama eliyisabizwana soqobo elithi mina. Uyakhumbula yini sikhulume ngenjambamente emgqeni wesine? Ake siboneke, imuphi lo mqondo okapakele ezansi? Lona othi isiphukuphuku siyambandakanyeka ekwakhiweni, ekudalweni, ekubunjweni kwembongi. Lawo mandla okudala isiphukuphuku siwathathile sawasebenzisa ekuphatheni kabi imbongi. Mhlawumbe umugqa olandelayo uzocacisa kahle ukuthi kuphatheka kabi kuni lokhu imbongi ekhuluma ngako. Umugqa wesithupha, ungedlisa emadlelweni embumbulu. Imbongi ikhethe igama elithi ungedlisa eliqalisa ngesakhi esingunge esigqamisa ukuthi lapha imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi dlisa lichaza ukufaka ukudla emlonyeni uhlafune. Ukubona yini ukusetshenziswa kwempambosi yokwenzisa egameni elithi ungedlisa ukunikeza umqondo wokwenzisa umuntu into ethile. Imbongi yakhetha igama elithi emadlelweni ukuchaza indawo lapho kudla khona imfuyo. Imbongi yakhetha igama elithi mbumbulu ukuchaza okungekona ngempela, ukuchaza ukukhohliseka thizeni. Sesiyabona ukuphatheka kabi kwembongi, ukujeziswa kwelungelo lokudala imbongi kuhambisana nokukhohliseka, kuhambisana mhlambe nokukhonjiswa lokho okungekhona ngempela. Umugqa wesikhombisa, uyambuluza ungifunze ubumbulo. Imbongi ikhethe igama elithi uyambuluza liqalisa ngesakhi esinguya esigqamisa inkathi yamanje. Imbongi yakhetha igama elithi mbuluza ukugqamisa ukukhohliseka. Imbongi yakhetha igama elithi ungifunze ukuchaza ukufaka ukudla emlonyeni womuntu ukuze ahlafune. Imbongi yakhetha igama elithi ubumbulo eliqalisa ngesakhi esingubu. Isiqu saleli gama esithi mbulu sichaza umuntu oyiphiqiphixi, sichaza umuntu oqamba amanga, umuntu okhuluma into okungeyona ngempela. Uyawabona yini amasu asetshenziswe yimbongi? Imbongi isebenzise ukuphindaphinda, yaphinda igama elithi ungedlisa kanye negama elithi ungifunze. Kuyini ukuphindaphinda? Lapha kusuke kusetshenziswa amagama angumqondo ofana, amagama ahlukene, sesisho ukuthi apelwa ngendlela ehlukene. Ungedlisa, ungifunze. The spelling is different, but they mean the same thing. They have the same connotation. Ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuba isisulu
kwembongi. Imbongela is a victim. I-victim ngesiZulu sithi isisulu. Lapha kuqanyiswa ukuthi isiphukuphuku sinamandla ukuthi senze imbongi isilima. Sifunza imbongi ubulima baso. Isu lesibili, imvumelwano sigcino emagameni athi mbumbulu, ubumbulu. Le mvumelwano sigcino yingxenye yegama ethi mbulu. Ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa amanga. Isu lesithathu, sibona ifanangwaqa elitholakala emgqeni wesikhombisa emagameni athi uyambuluza, ubumbulu. Leli fanangwaqa yingxenye yalelo gama ethi mbulu. Ukugqamisa okulandelayo, okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisiqi. Okwesibili, amanga. Balingani bami nani bafundi, nisale kahle, niyathandwa.